Ngibingelela ubishop abakhona phakathi kwethu ngegama lenkosi uJesu. Amen. Labo mambishop ngokunjalo. Haleluya. Abafundisi bonke ngegama lenkosi. Ngiyabingelela. Haleluya. Umamfundisi abakhona ngegama lenkosi. Haleluya. Bingelela ulusha lethu likhona phakathi kwethu. Ngiyabona nje ligcwele ulusha likhona la. Haleluya bazalwane. Haleluya. Amen. Bathi abahlakaniphile umbuso uphathwa abantu abasha. Haleluya. This is our future. Amen bazalwane. Baye kulisasa lethu. uNkulunkulu asibusise. Uma bekhona begcwele kanje kuyajabulisa ukuthi ifuture ikhona. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Ubingelela ngokukhethekile lapha. Amen. The angel of the house. Amen. Baba nomfundisi. Ngiyathoba kakhulu phakathi kwenu. Haleluya. Haleluya. Ngizwa ngimncane kakhulu. Esakhuluma nami nje babe lapha athi ngifana ngibe khona la ekhaya. I felt so small. Ngazizwa ngimncane kakhulu ngathi Nkosi, why should it be me? Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Kodwa uNkulunkulu owazi izinto esingazazi thina. Mina bengazi ukuthi today I will be standing here. Kulosuku olukhulu nakangaka. Jesus. 20 years anniversary. Hallelujah. This is a milestone. Asishayini izandla. Hallelujah. Jesus. 20 years in marriage. UNkulunkulu asibusise. Amen. Uma ubala ngaphandle uthela ama divorces nama divorce. Yeah. Uthangisho. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kodwa sibonga uNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma ngezinto lezi 3 today. Amen. Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma ngama complaints ngokukhononda. Hallelujah bazalwane. Jesus. Amen. Into yokuqala ngizokhuluma ngayini i-complain. Bese ngizolandelisa nge-promise. Bese ngilandelisa nge-celebration. Yokubonga. Hallelujah. Amen. Hey. Hallelujah. Amen. Yathi mabazami ngifaka lezi zinto ngicishe ngakhuluma njengaDavid. Cishe ngakhuluma njengaDavid ngithi hayi lokho ngikujwayele. Hallelujah bazalwane. Amen. Kodwa ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzongisiza. Ngikujwayele from today. Hallelujah. Amen. Amen. Ake sifundeni kunencwadi la ebhathi kakhulu incwadi ya yini Habakuk. Ina 3 chapters. Ngidofuna sikhulume ngawo wonke lama chapter awu 3 but sizoyikhatha. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu asibusise ngokusizwa inkosi. We are going to cut it into small piece. Hallelujah. Amen. Ngiyena labanye bakhuluma bathi oh sorry basebenza leligama lenja. Uthi inja iyacetha amani ngelimi. Hallelujah. Amen. Ilimi into encane kakhulu ngeke uzucabanga ukuthi inja ingacetha amani. Kodwa iyacetha. Amen. Nathi sizoyishaya kanjalo soshaya nje sifishanise. Kodwa sihlanganise into yethu uNkulunkulu asibusise. Ngifuna ukukhuluma ngezinto lezi 3. Njengoba bese ngichazile uNkulunkulu asibusise. Ukukhononda. Siyafunza Habakuk chapter 1. Ngicela uyitholile asifunzele yona. Ngidamstopa mina nasefanele ngimstop. Athi Habakuk chapter 1 verse 1. Leli livethi akuphinde lamagama. Leli livile lembulelwa Habakuk umprofeti. Habakuk uyini? Umprofeti. Akasimakheni lapho ne? Si-underline ukuthi leli vile lembulele bani? Habakuk. Uyini lo Habakuk? Umprofeti. Qhubeka ufunde baba. Awu simakathe. Uyawudzimathe kube ngunini solo ngikhala ngicela lusitho. Kodwa wena Solomane ungalaleli. Uyawudzimathe kube nginini ngimemetha ngikhala kuwe ngithi udlwangu kodwa wena ungasinzisi. Wendelani kuthi ngibone kubi lokungaka.
Ukubiketelelani kuhlushwa kwalabacinzetelekile. Imbubhiso nebudlwangudlwangu kusembi kwami njalo. Kukhona kulwa nekubanga lokunyenti. Ngakho-ke umthetho sewuqhwale waze waba buthakathaka. Amen. Ake siqondeni lapho. Umthetho sewuqhwale waze waba njani? Buthakathaka. Amen. Lelam lesingisi lapha ku verse 4 lithi laws cannot be enforced. Justice is always the loser. Umthetho awusabenefit umthetho. Umthetho awusasebenzi. Amen. Amen. Ubulungiswa ngibona okuhlulekayo noma obuluzayo. Ngithanda sokhuluma ngokukhononda ne. Sithola indoda simakhile umzilendoda. Akusindoda nje engelutho. Yeah. Umprofeti kaNkulunkulu. And no better. Umprofeti kumele azi kangcono. But he's standing today phambi kukaNkulunkulu ngama complaints. Nesikhalazo. And isikhalazo uma uzibheka asile zokuncenga nokumusa. Isikhalazo esikhomba idirection kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kahle uhlaleleni angenzi umsebenzi wakhe. Isikhathi esiphila kuso siphila esikhathini sokukhononda. Ukukhononda kuphela abantu abangakholwa. Imajority yokukhononda abantu abakholwayo. Abantu akufanele bamazi uNkulunkulu. Bazi nokuthi uNkulunkulu ukhona. Nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade. Sithola indoda kaNkulunkulu ungumprofeti. Mina benga-understanding yami bengicabanga ukuthi wabantu bekufanele azi kangcono. Ukuthi uNkulunkulu uhloboni lo muntu. Oh yes. Hallelujah. Kodwa lezi zinto zenzeka endlini kaNkulunkulu singamakholwa. Each and every day amen bazalwane. We forget ukuthi siye kuNkulunkulu singakhuluma ukuthi simbonge. Kodwa sigcwele ngama-complain. Uyabona mzala impilo yami njengoba inje. Mina ngathi baba ngilikholwa. Kanti lo nkulunkulu abasitshela ngaye uphi namhlanje? Uphi lo nkulunkulu? Ushiwo yini? Ushiwo amakholwa. Haleluya bazalwane. Uma amakholwa ekhuluma ngalolu hlobo abantu abangakholwa balalele. Yebo. Abantu abangakholwa bathola ukuthi uNkulunkulu kahle kahle akekho. Labantu badlala ngathi akekho uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ngoba lento yenziwa ngubani? Amakholwa. How long before you save us kusho amakholwa? Kuzobenini inkosi sihlupheka kanti sithi singabantwana bakho. Kungathi sesifana nalabaphuma eGibhithe sesikhalele emuva eGibhithe bekungqona eGibhithe ngoba safela khona unoba usithipha usenze sihlupheka endleleni. Oh yes. iBhayibheli lithi uNkulunkulu uma ukhumbula ihistory lithi uNkulunkulu kulabantwana bakhipha eGibhithe sebephumile behamba becela ukukhona nokukhona namhlanje okufana nalokho namhlanje. It's not a history. This is something which is happening even today. Hallelujah bazalwane. Amen. Becela ukukhononda uNkulunkulu asazwile lithi iBhayibheli wasola ngoba khona ukungathokozi ngalabantu abakhipha eGibhithe. Yeah. Angathi ukuthi namhlanje uNkulunkulu ngabe uyathokoza ngathi yini? Or it's just a repetition of the history yaseGibhithe. Kungathi masimakholwa singahamba sibhekele sivula amehlo ukuthi lo uNkulunkulu esesigcaba ngaye kangaka esitshela nabantu abangakholwa ukuthi siyamade kuye izolo kuye naphakade uma kuvela izinto ingabuya lento ukuthi no matter what is happening kodwa uNkulunkulu wethu siyamazi. Oh yes. Hallelujah. Ukukhononda kuyini kona bazalwane? Ukukhononda lapho nomthetho ungasasebenzi khona. Hallelujah. Ukuqhubeka nokufunda. Amen bazalwane. Sizoyithola le ndaba kodwa ngisengayifundanga. Hallelujah bazalwane. Uzosifundelayo nekhaya 3 chapters. They are not very long. Go and study this book. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi okay angibuyele emuva kancane. Uthi why
do you make me watch such terrible injustice? Nilikholwa mina. uNkulunkulu why ukuthi lezi zinto zenzeke kimi? Mina ungibheke lokho kungalungiswa. Amen bazalwane. Kusho likholwa, liyakhononda ikholwa. Liyakhononda ikholwa. Haleluya bazalwane. Why wena uNkulunkulu uhleli ulindile? Haleluya bazalwane. Amen. Uyazi mangikhuluma lamagama kuvela enye into leyenzeka lapha elwandle. Ngiyayikhumbula. Lento yenzeka lapha elwandle. Amen. Bathulele wena Jesu. Yeah. Thina siyafa la. Yeah. Jesu ngalesikhathi Jesu ebheka uNkulunkulu emethemba uthi I know ukuthi uNkulunkulu wami uyaphila ukhona. Angene emkhunjini ozilalela lapha. Bona into eyisenhlizweni yami kufa. Okay. Bacabanga ngokufa. Okay. Umzalwane ehamba ucabanga ngokufa. Akacabanga lokuphila. Lokho kulethe uKristu empilweni yakhe. Athi Jesu mina ngokuvuka nokuphila. Amen. Haleluya bazalwane. Noma abantu bafa bazokufa kodwa bayophila. Ukhohlwa leligama lokuphila ukuthi ngiyaphila. Yeah. Sesibuka ukufa nenhlupheko lengenamsizo okhona. Haleluya bazalwane. Amen. Amen. uNkulunkulu uyaphendula kwesifundelo verse 5. Silalele ukuthi uNkulunkulu uphendula uthini. Bukani vele tinyeni niqaphelisise nimangale nife ngobe nithakwenda tintfo emalangeni enu into lengasoze nayikhohlwa nome beningatshelwa ngobe kubani ke ngivuse baseBhabhiloni leso sivele singenamusa nalesiphuku ludlelako lesidzabula wonke umhlaba sitewuphanga tindzawo tekulala letinga sitotaso. Amen. Ngicela uphethe lesingisi asifundele lo 4, 5 and 6. The Lord replied, "Look around at the nations. Look and be amazed." The Lord replied, "Look around at the nations. Look and be amazed. For I am doing something in your own day. Something you will believe, even if someone told you about it. I am raising up the Babylonians, a cruel and violent people. They will march across the world and conquer other lands." Amen. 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 uNkulunkulu akawubheke. Amen. Amen. Akawubheka into ezokumangalisa. Uthi uzokwenza into ezokumangalisa. Noma kungavela umuntu ezokutshela ngeke wayikholwa. Ngeke wayikholwa. Ngoba uNkulunkulu abazalwane akadingi lutho. Yonke into ekhona la ngabe uyakholwa noma ukholwa you are the instruments of our God. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. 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 Uthi ngeke waze wayikholwa lento engizoyenza. Amen bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Landa Yeah. uyasichaza ukuthi ngendlela sinolunya ngakhona. Yeah. Kodwa ayisiza ufuna ukusebenzisa. Usebenzisa kubani na? Usebenzisa kubazalwane. Usebenzisa endlini yokukholwa. Kodwa ulanda ayisizwe estradini. Haleluya. Esingakholwa. Uthi sinamandla ngendlela emangalisayo. Uthukela nokufunda. Kuthiwa lesi sizwe asinandaba nema-boundaries we-government. Haleluya. Nemingcele bekuyi-government. Kuthi uma kuvaliwe ama-fence njengoba siyabona emingceleni kuvaliwe. Kuthiwa lesi sizwe sine-tendency yokulanda idoti. Sipakele ngasebondeni lokuthangana. Bese sigibela ngaphezulu. Lesi sizwe asinandaba nokuthi i-security ingakanani. Noma kuthiwa yinkulu kangakanani lesizwe uNkulunkulu asilanda ngo siyafoda singene. Asinandaba nomthetho obekiwe. Ushaya umthetho siyabhukula umthetho. Uma umfundi
uqaphele uzoyibona ukuthi lento is not a history. This is a prophecy. Izinto ezenzeka kulezi insuku. Amen bazalwane. Akunamngelo kwathi ukuvimba abantu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu masingamlaleli ulanda abantu abangakholwa ukuze sikwazi akasidonsele kuye simlalele. Uyaphononda ke futhi le doctor. Lo prophet lo. Uthi uNkulunkulu uthi hawu kanjona uNkulunkulu unjani? Ulandisizwe. Amen. Isizwe singakholwa ukuthi sihlukumeza abantwana bakho. Lesi sizwe siwest than nalabantwana bakho. Inkinga ukuthi labantwana bakaNkulunkulu abamlalelanga uNkulunkulu. Abamlalelanga nje uNkulunkulu. uNkulunkulu ubatshelile before. Amen. Wabanikeza indlela yokuphepha. Hallelujah bazalwane. Kodwa bangayilalela. Uthi lo mzalwane ulanda abantu abangakholwa. Hallelujah. Ama-Babylonians ukuthi azosihlukumeza. And they are worse than thina singcono. Ngoba at least igama lakho lisekhona emlonyeni wethu. Noma singenzi kahle. Lalela. Ake sijumpe. Siyo chapter 2. Asiye chapter 2. Sikuzwile ukukhononda ngithi. Hallelujah. Sikuzwile kwenzekani? Ukukhononda. Tshela sokuzwane kwakho. Uthi mzalwane. Today. Stop ukukhononda. Akamtshela ukuthi mzalwane. Ukuke kahle ngikhuluma nawe. Stop ukukhononda. Chapter 2. Chapter 2. From verse 1. Ngithawuma embonisweni yami ngibuke. Ngitimise kahle etingosini tami. Ngitawubukisisa kahle ngite ubona ukuthi uNkulunkulu utawuthini kimi. Hallelujah. Ake simbheke manje. Kungathi le ndoda iyabuya ne? Ngaba kungathi uyabuya endondweni. Uthi no, never I've done a mistake. Into kufanele ngiyenze kufanele ngikhuphele phezulu. Hallelujah. Endaweni etekuba phezulu kancane. uNkulunkulu asibusise. Bese ngihlala lapho ngiyalinda, ngithanda leli gama lisebenzisayo. Uthi ngizofika lapho bese ngiyalinda. Hallelujah. Umntwana kaNkulunkulu bese ufuna uNkulunkulu uyaphakama. Afuna ubuso bukaNkulunkulu. Abase uyamlinda uNkulunkulu uzothi. Kungathi ingqondo seziyabuya. Hallelujah bazalwane. Uthi yinye into ezosindisa ukuthi kuwo konke lokwenzelekile. Amen. Hayi ngathi ukukholela ngilahleke khona. Kodwa kumele ngimfune uNkulunkulu bese ngiyamlinda ngimuzwe ukuthi uthini. Hallelujah. Kumele ngifune verse 2. Simakadze wase uyaphendula wathi bhala phansi lesemvulo usibhale sicace kuletibhelekece kuze kuthi kufundzeke kahle. Ngiyayithanda lesiswati. Usibhale cace kuletibhelekece. Kuze kufundzeke kahle. Hallelujah. Uthi ngizokunikeza a vision. Amen. A message in a vision. Imessage ezofika njengombono. Kodwa uma uyithola le message ibhale kahle. Uma bekungimbe ukuthi ibhale ngamagama into amakabhadlela le. Yeah. Futhi elinye igama elingijabulisayo uthi uma ubhala amen. Libhale ukuthi abantu bakwazi ukuyifunda bakude. Okay. All right. Ukuze abantu bakwazi ukuyifunda. Yes. Uthi ngikunikeza umbono. Kodwa umbono uzofika kuwe njengevision. Hallelujah bazalwane. Amen. Bhala abengazalwane. uNkulunkulu asibusise. Engakunika ivision kuphela. Ngiyemeza kakhulu yona ngestate na ile na imishini. Ngiyelibandla. uNkulunkulu akakuniki into umbono without a mission. A mission is a statement esho ukuthi uzoyizuza kanjani lento. Okay. Uyakwenza uNkulunkulu lokho. Amen bazalwane. Uthi ibhale kahle. Hallelujah. Ukuze ifundeke. Uthi nomuntu
olapha akwazi ukuyifunda. Yebo. Mhlawumbe ngaba nombuzo ukuthi uyiphi hlobo lencwadi wena uhleli la? Ingabe uyafundeka yini? Kuma ngabe uyafundeka yini? Haleluya bazalwane. Uluphi uhlobo lencwadi? Noma abantu baze basondele duzane. Kodwa awukani uhlobo lomuntu lo. Bese siyambhekisa le simbukusa le kodwa simthola ukuthi uhlobo lomuntu. Haleluya. uNkulunkulu lesimkhonzayo ufuna sifundeke. Oh yes. Hallelujah. Umzalwane uyalenambaza la yasezulwini. Yes. Ena umele izulu. Yeah. Wherever you are umele izulu. Abantu kufanele bafunde bathole izulu kuwe. Haleluya bazalwane. Kwenzeka kanjani kulezi insuku? Ngabe kuyenzeka yini? Abantu abangaphandle bayakwazi ukuyithola lento uNkulunkulu ayibeke kithi. Omhlawumbe sigcwele ngama complaints kuphela. Yeah. Ukuze bayifunde. Qhubeka nokufunda verse 3. Ngobe lesembulo silive sikhathile lesimisiwe. Sikhuluma ngesiphetho lesiphuthumayo. Amen. Amen. Futhi ngeke sibonakale sinemanga. Hallelujah. Lalela. Ake ngifunde ngesingisi. At the time when I have decided, my words will come true. Ushira la. This is the promise. Yeah. Isikhathi sikaNkulunkulu. Amen. Ngesikhathi uNkulunkulu acabanga usebuyisikhathi, ilale izinto zizobonakala khona. Amen. Hayi isikhathi somuntu. Sifuna izinto ukuthi zibonakale kungasi isikhathi sikaNkulunkulu. Yeah. Yeah. Hey. Uvunge ngedwa. Sifuna izinto. Abanye bathi bawela ezinkingeni. Yeah. Kulezi insuku omama sebangena emkhubeni but I don't know. But I know la madoda seka late kakhulu. You must go to them and tell them what they must do. Okay. Okay. Ngiyabakhalela abaphila kulesikhathi ulusha lethu lephila kulesikhathi. Sekune-fashion efikile manje. Okay. Indoda ayikho esifazane. Owesifazane uyindoda. Hey, you will marry me today. Marry me now. Uthi uNkulunkulu isikhathi lesi mina uNkulunkulu engidecide ukuthi sibe yiso. Uthi na kanjani siyofika lesi sikhathi. Wena wakho linda mina uNkulunkulu. Ngikwela ntaweni hlala phezulu and wait. Amen. Ubuze kimi. Haleluya bazalwane. Yimina ngazi isikhathi. Yes. Uma ukhuluma ngalezi zinto uyayicikisa uNkulunkulu. Uma ukhuluma ngalamazi lapha. It may take a long time, but keep on waiting. It will happen. Ngenzeka kuthatha isikhathi lento eyifunayo. Kodwa uNkulunkulu uthi keep on waiting. Ena uma ulinda uNkulunkulu awuvala amehlo. Okay. Awuziyali. Amen. Phela uNkulunkulu umlinda ngokukholwa kwalento ukuthi sewunayo oyifunayo. Hey. Hallelujah. Umlinda uNkulunkulu ngefaith ukumkholwa. Lalithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ukukholwa abeli is a transport that will take you from that point to the winning point. Yeah. No faith. And uNkulunkulu muhle shem. Yeah. Umuntu uNkulunkulu akenzi izinto ngaphandle kokuthi wena ngobakho uveze the transport ye-faith. Yes. Yes. Kahle kahle izinto zethu zibanjwe yithi. Izinto zakho zibanjwe uwe. Izinto zakho zibanjwe uwe. Ake utshele umakhelwane ukuthi makhi izinto zakho zibanjwe uwe. Ngitshela ukuthi izinto zakho zenzeki nje zibanjwe uwe. Azinayo transport. Yeah. Zokuthi zilethwe zideliver uwe emnyango.
Ngoba i-transport lezinto osifunayo, it's your faith, uje. Kholwa kwakho. Oh, Jesus. And ukukholwa kwakho kuba nokuwayitha nokulinda. Hey. Lo mthandazo lo ukuthi Baba wethu wasezulwini, intando yakho mayenzeke. uJesu mawushiyela abafundi kungasimdlalo. Bese bekasho ukuthi silinzela intando kaNkulunkulu. Silinzela isikhathi sikaNkulunkulu. Whatever we desire, we wait for God's time. And isikhathi sikaNkulunkulu asiyendi mistake. Yeah. When it is time of God, akekho umuntu ongema phambi kwecebo lakho. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. Akekho umuntu ongema phambi kwecebo lakho. Hallelujah. It may take a long time. Hallelujah. But be assured it will come. Be assured it will happen. Kuzokwenzeka. Regardless ukuthi abathakathi bathini. Regardless ukuthi ama-enemies wakathini. But it will happen when it's God's time. Kuzokwenzeka. Hey. Ake siye ku-3 sengiyigcinile. Ku-3 siyofunda from verse 17. Chapter 3. Chapter 3 verse 7. Verse 17. Noma isihlahla semkhiwa singahlumi nemagelebisi kude esihlahleni semvini noma umnqumo ungatheli Yes. nemasimi angasatitheli tifuni Yebo. noma sekude timvu esibayeni netinkomo sekude esibayeni Yes. noko ngijabula ngasimakaze ngijabulele uNkulunkulu umsindisi wami. Amen. Celebration. Ukubonga uNkulunkulu. Ukubonga uNkulunkulu is unconditional. Awumbekeli ingcele uNkulunkulu. Noma izinto zingawuhambeli kahle, but God is God. Oh, yes. Noma kungasena lutho. Esibayeni, amen. Izimvu zingasa kungasenzeki lutho. Noma kungasena lutho esibayeni sezinkomo. Noma kungasena lutho emasimini. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lo akuzukuvimba ukuthi wenze njani. Celebrate God. Oh, yes. Hallelujah. Mbona uNkulunkulu. Uthi noma kungasena lutho. Oh, Jesus. Noma wenze bakutshela ukuthi ngithukele uNkulunkulu wakho. Akakwenzeli lutho. Hallelujah bazalwane. Be stay focused. And you wait. You wait for the appointed time kaNkulunkulu. Ngoba isikhathi kaNkulunkulu bazalwane sizokwenzeka. Oh, Jesus. Afunda ukuthi abantu bakhuluma bathini. Afunda ukuthi umuntu ukhuluma bathini. But isikhathi sikaNkulunkulu nawe sizokwenzeka. Amen. Kunesikhathi esikhulu uNkulunkulu akubekele sona. But wena uzokusiza. Amen. Uthi unyuwele phezulu. Amen. Go to the tower. Amen bazalwane. Thandaza ukuthi uNkulunkulu akuvumele manje just to elevate you. Yes. Hallelujah. Athi ukuphakamisa. Ungasazibona izinto ezenzakalayo. Lezinto eziphambi kwakho. Kodwa umbone yena othembisile. Oh, yes. Akayenza umqambi manga. uNkulunkulu asibusise. Amen. That is a promise of the Lord. Today we celebrate. Thina sizombonga uNkulunkulu noma kube noma bathi abantu akwenzekanga lutho kusembophela uNkulunkulu namhlanje. But God is God. God is not a liar. Akayena umqambi manga. Izinto azikhulumile zimile kunaphakade. Amen. Ama-disaster lavela kavela ngenxa yokuthi thina sibe budedengu. uNkulunkulu asibusise. Amen. Sangahlaliseka. uNkulunkulu asibusise. Amen. Usishiyele phambili athi impasiyo lelo. Wena uthatha izimvu uyazilwela. Uma kuvela izinto ufuna ukungena kuboxing. Uthi uyokulwa. Cabanga naso ukuvela uNkulunkulu njani? Usho ukuthi yena abe spectator ahlale phansi. Abe seyabukela. Ena inkinga kaNkulunkulu noma ngathi inkinga yomzalwane. Uma kufika kuleso stage ukuthi uyangena uyazilwela. Uyazi ukuthi uNkulunkulu akahlali lapha emcimbini athi uyabukela. Okay. Instead uyaflatheka. Okay. Uzosala uyibonela.
Haleluya. Amen. Asimbongeni uNkulunkulu bazalwane. Simbonga uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Into uNkulunkulu akufuna. uNkulunkulu asibusise. Ukuthi simdumise, simphakamise. Uze nabantu abangaphandle bazi ukuthi uNkulunkulu ophakema. Haleluya bazalwane. Bangamdawuthi beze kuNkulunkulu ngethemba. Thina kufanele silethe lo themba. Because we know better. Amen. We don't have to complain kuNkulunkulu. uNkulunkulu asibusise. Kodwa simtshele ukuthi ungubani. Today we are here just to tell him ukuthi wena Nkosi ungubani. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi ngivale lapho. uNkulunkulu asibusise.